but bayakhuluma ngabaniki i-1,000 ngoba amaphoyisa ayayithanda imali. But bayakhuluma ngabaniki i-1,000 ngoba amaphoyisa ayayithanda imali. Sanibonani bakwethu, uKing Nuba lo possible bonke umuntu ogqoka kahle ocula kahle ezweni. Inkosi yama-owner. Wow, what the owner to be. Owner elingenatekisi leli. Bakwethu, ngixolise nje ngokuthi ngijuluke ilanga lishona. Anami angizenzi bakwethu. Umuntu ofana nami cabanga kakhulu, ujule ngento eyikhala kahle. Bakwethu la phethe kusamadlana nje. Izamba into zami eyiqhumile. Ngangingazi ukuthi kuyothi kufika lezi zikhathi ngibe yi-15 year njengoba nibona nami ukuthi ngiphethe o-R50 abayikhathi. Into zami eyiqhumile ke bakwethu ziyakhanya. Bengithembisa izinciko engiphila nazo ukuthi so eDubai mangingena lezi mali njengoba uzibona, but sengibonile ukuthi ngizobe ngimosha izimali noma sikala eCape Town sithi ukubhubhudla kancane mangiqeda lapho bese ngiyabuya ngithenge inkomo ngakhumuzi ngilungisa ikhaya ngoba nani niyabona ukuthi into zami zithe ukukhanya zithe ukuthi chithi saka. Bakwethu angichomi ke bakwethu, ngizoqela sithi nje ukuyibala nje. Ngoba bayakhuluma ngabaniki i-1,000 ngoba amaphoyisa ayayithanda imali. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20. Kunjalo-ke bakwethu kuba isigwili. Hhayi ukuthi ngiyagcoma kuzoxabana ilokhuzana manje umthakathi nogobola wakhe ngoba uyabona ukuthi umuthi wakhe awusebenzi. Bazoxabana umthakathi nogobola, uzofuna imali yakhe umthakathi ngoba hhayi ngigqilaza kakhulu-ke kulo nyaka. Ngiqede kakhulu manje ngiqede kakhulu ngabantu abangizondayo, ngiqede kakhulu ngabathakathi. Nanithi kuyoba njani?